Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu siyaxoxa yancane ngovuyo kazi. Hayi ke babukeli bale show. Sibe ofakazi guys. Mina ngiyanibiza ukuthi wozani ngapha sondelani. Sisho ukuthi ayisimbonile ezama ukulungisa uvuyo. Uvuyo lapha ya season 1 kube khona la episode athi khona mayingasazi ukuthi wenze njani beku season 1 mayingasazi ukuthi wenze njani uthinta ubaba omncane sathi ke uthuka kancane uthi baba omncane hayibo uvuyo ubaba omncane kwenzakalani baba omncane kanjani saqalaza ubaba omncane ku social media samthola wathi ke mayingaseyiqonda izinto ezenziwa uMpumelelo uyayikhuluma nobaba omncane kaMpumelelo usho ukuthi ubhuti kababa uMseleko sathini kodwa wevuyo ubaba omncane uzokhuluma nawe kwi-phone kodwa ngale uzoba sesayidini lendodana yakhe ubaba omncane ke lo esembona lapha ku season 7 nabona lapha ku season 7 kule episode yokugcina khona nje lo bhuti lo waye right wayikhuluma noSibindi hello na-ke hayi uvuyo nakuseyafika ke u-season 2 izingane zesithembu base kufika season 2 uvuyo sethi ke yena usendele uMseleko wasendela uSibindi umyalezo text ukuthi ke kuxoxwe ngoba ke bake bakhuluma before yabona ke manje sekumele uvuyo ke ehlale phansi ayiphuzela amanzi enze lokho okubalekile ke ngoba nathi simbonile ukuthi ezama sengakukhulunywa phela kukhulunywa ekuthiweni ubalile u5 years washo futhi zikhona izinto abengayithandi wavosa out futhi izinto angayithandi wafika kwabomncane wafika kubaba wafika uMpumelelo nokumayeni ke waba nethuba ayisekho into angayenza ngoba kusho ukuthi into ayikhuluma noSibindi ayihlangani uSibindi akayimisele ngokumlalela thina sibe ngofakazi ukuthi ngesikhathi beveza lapha kwishow lokho okuvelile simbonile samuzwa nemkhumbula uvuye kwi-therapist kumele sikhulume ngale ya episode hayi yabo le lapha ekwi-therapist yila ngathi ayikho into encane asebemnikeze yona lapha yakwi-therapist uvuyo esachaza amehla akhe ayebomvu esho ukuthi ziningi izinto ezenzakalayo noma kune-pregnancy kuvele ku-ede omunye phezu kwakho akanaki nje lobe edi number wawaqeda phika amandla amuvuyo lapho wathi-ke uvuyo noma kunjalo uyamazi umuntu wakho I know my man ngathi le-therapist ngitshele iyahlahla amehlo ukuthi uthini manje wathi uvuyo wazi abawu-6 wazi abawu-6 okusho ukuthi besebevele besondela like 8 wasethi futhi-ke ukuphuma akusiyi option ngathi hayibo kanti kuloya muzi kunjani loya muzi ufika uvakashe khona bekuphakela ukudla yey ngathi uvuyo sebemenzeni uvuyo lapha yakwi-therapist nihambe niyobuka leyo episode ngicabanga ukuthi episode 7 or episode 8 amehla akhe ayebomvu yathi i-therapist seyiqala umtshela yathi-ke yazi kodwa into oyenzayo wena njengamanje ubeka abantu phambili wena ujabulisa abantu uyibeke ngemuva khona manje kusizakala bani wayesezume out-ke we-guys wayengasezwa lutho ngathi lengane yamseleki kulesi sikhwama esiphathayo esincane kunani phakathi ayozivulela lesi sikhwama cha sisiyiphathela ukuhleba ngoba uvuyo wasidida lapha kwi-therapist wathi nje kodwa-ke ukuphuma akusiyi option ngoba ngiyamthanda umuntu omthandayo uyamyeka enza into ayithandayo yena ngoba uyamthanda wena kule season ke njengoba usufikile season 2 nakho sekusema phethelweni episode 9
into engingayazi ukuthi le season izoveza i-break up kaVuyo noma uVuyo uMangwabe wala kwizingane zesithembu. Yazi ngisho lana ukuthi uMangwabe sizwile ukuthi ufike kanjani kaMseleku. Kodwa manje uMangwabe uqalaza umnyango wokuphuma, akasawuboni. Inkinga manje sekuthiwa uMangwabe usethuthukile, uMangwabe wafika enganjena, manje uselobu ehlala esuku. Manje uVuyo sibuza ukuthi ngoba angeke simfanise no-future mother-in-law. uMother-in-law uyasazi isitori sakhe nobaba. uMother-in-law siyambona ukuthi urelaxile, akanankinga, uyazi into yakhe ukuthi kwenzakalani. uVuyo ikhona lento ethi bambelela, khona lento ethi dedela. Manje siyambona manje siVuyo isho khuluma la, soyifuna indlela ukuthi kwenziwa kanjani. Ungafani noMangwabe. Ngicela-ke nizongishaya-ke, akunankinga. uMangwabe kuthiwa uhlezi ephekhile. And uMangwabe siyambona naye ukuthi ubuye ambuke ngeso lokuthi hey wena bhuti awungideserve. Yabona ukuthi uVuyo ufika la uyathuthuka, ahlale nalo, akhuluma into angayizwa. Kuthi mayisethuthuk right, sekufanele anyakaze, akasazi ukuthi kunyakaze kanjani. Manje sesiyabuka ukuthi kanti uVuyo uzoba uMangwabe yini, ngoba eselobe ethi ngiyahamba. Baye ngangenzi u-first wife, ngiyahamba. Kodwa-ke simbonile ukuthi yena uzamile. Kulaba abathanda ukukhuluma bayothi mhlawumbe sebebona uVuyo engcono, mase bethi wabona enjani. Uzamile uVuyo. Wamlalela umfana Mseleku, washo ukuthi naye-ke uza ngokudelela. Wathi-ke ubuza ibhasi libhaliwe. Esethi ubuza ibhasi libhaliwe, ngathi mina uke wayibuka umfana. Wayisusa nje ey'ntweni zikababa, wayibeka eyedwa. Wase wayibuka ukuthi ngempela uyakhwalifaya yini kule nto athi uyayenza, esedelela kangaka. Hhayi-ke asikho lapho guys, bengithi nje ngisho ngoba phela nina niyahleba mase nithi wayefuna ukuthini. Uzoba right uVuyo mase nithi nina ileli yakhaya. Kanti cha, kuleli khaya uzamile, wazama futhi umfana kungaziwa nokuthi usebenzaphi, ngoba namanje asazi ukuthi usebenzaphi. Ngoba ngithi usaphise ngemoto le, i-gift ephuma kubaba. Khona nakho lokhu okukhona okwenzakalayo asazi noma okwakhe noma kusho ubaba. Umuntu engaze ekhuluma into engakhulunywa yindaba zenu. Siyibonile indaba kaVuyo, kodwa-ke mase kufika i-episode sesiyokhuluma ngento ayikhulumile laphaya kwi-episode. Into esingayazi ukuthi kule season uVuyo uzoveza i-break up noma uVuyo uzoba uMangwabe wakwizingane zesithembu. Kusababuye athi ngiyahamba. Ngase ngiphumile kuVuyo. uThando wase yacela useshintshile. Yabo ukuhlala endaweni la ukumenyezwa khona ugcina usumemeza. uThando usenokunye ukukhuluma. Lapho siyayibuza ukuthi uThando uzoyaphi-ke manje ukuze aphume kulwela khaya ephume eduze kwesithuphethu. Khona buza ukuthi usithuphethu kanti siyini sithi usithuphethu. Kwasho ubaba wakhe. Mina ngitshele nje isencane le ngane, ngiyibuke ngoba ngifuna ukubona ukuthi ubaba udlamuka lo baba why athi ingane yakhe isithuphethu. Uswela abazokutshela ukuthi isithuphethu. Ngathi mina hawu, umzali okhuluma kanje nengane. Mangithi kanti ngizoqondana ne-episode la ephendulana khona nobaba wakhe. Hhayi, ngave ngathi ngeke ngikwazi ukubuka ishow enjena. Wathi ubaba wakhe uyakhuluma, waze wagcina ubaba udlamuka esethi futhi ethi emthulisa. Esho kabi ukuthi akaluthule ngoba leya ngane kodwa-ke ma uyibuza ukuthi yini kuthiwa usithuphethu, kwasho ubaba wakhe wathi uyisithuphethu. Mina bengithi uyaphila kanti awuphili. Hhayi kodwa uThando uzoba yini-ke yena, ukusho ubaba wakhe sebengithi uyaphila kanti awuphili. Ngaze ngayibuza shuthi isona sizathu washesha amshadise, wamfunela unkosikazi ngoba embona ukuthi akuhambi kahle.
Mhlampe kuyomthatha isikhathi uma ey'cingela yena unkosikazi. Hhayi, indaba yothando ngivele mase ngingene kuyo kungena imizwa yami ngithi kodwa le ngane lena. Lapho uthando isikole ubesithanda. Manje usengenwe nje ukuthi kukuphi le ndawo othandwa kuyona, uwunkosikazi walaphayana, ulandela omama bakhona. Ukuthi usazophindela esikoleni noma khona la efuna khona ukuyosebenza noma kunjani. Noma ngathanda uma evela kuvele kulahlisa ithemba. Ubaba wakhe-ke, hhayi kuwesi-ke. Ubaba wakhe-ke njengathi utsotsi. Ngathi ubuya ekubeni utsotsi ubaba Thando. Hhayi, ngaze ningayimemezeli le kodwa nina nimbona. Wabe sevula umlomo esekhuluma kakhulu wathi, kanti kunjani? Umama ngapha ukhuluma engayicabangeli ingane. Ubaba ngapha nomndeni bakhuluma noma yini. Usuyacela-ke uthi-ke baphila ngenhlamba. Hhayi, yaThando, hhayi yona-ke shame ibuhlungu-ke yaThando, ibuhlungu wangempela. Yazi uye ngize ngimfisele ukuthi kungaba khona mhlawumbe u-anti noma usisi ovelayo evele nje ethi hawu Thando ungivakashele engabe saphinde embuyise. Sengiyaye ma we guys, bye.